radio. You want the radio that makes you happy. Inkezo. Sasha sengiphakathi sanibona abafethu nibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Ngizwe la igama umfezeko untuthuko wakho manje bathi last born amagoma ethi mawuthi usemusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi ucinezela i-subscribe ungakhohlwa uku-commenta kanjalo futhi noku-like nokushare nokucindezela ibhele ukuze ngaso sonke isikhathi uma ngiposta ivideo entsha uYouTube wakho uzoqala ngawo ukwazisa ukuthi khona sokukhona lapha nesekufakwe iyo i-radio Ngizwe nganza kwethu sengiphinde ngabuya futhi ngifuna sikhulume ngodaba lapha olihamba phambili sesiwazile ngosami ama-album la namaqhawe bakhiphile igcokama elisha ukhiphile lapha uKhuzani Ndlamlenze inkosi amagcokama singabala sithini bafethu baningi abacule bathe kusipusisa kuleli viki esiphuma kulo ofalabo lapha ininsiza amadoda kodwa ke namhlanje engifuna sikhulume ngakho uKhuzani Ndlamlenze kaMpungose. Abantu abaningi bayibuza ukuthi yini yaqhatha uKhuzani kanjalo lapha noNgizwe umfoka Mchunu. Khona ingoma lapha mangaphosisi unumber 5 noma 6 number 6 isihloko sale ngoma sithi imali yaxabanisa kule ngoma ekuzokala lapha uKhuzani esho ukuthi wayengenankinga noNgizwe Mchunu umngani wakhe bese esho ukuthi imali yaxabanisa engakuthi siyazi ngaza kwethu uthi endaweni eningi nje abantu mangabe kuthiwa baxabene kancane kusuke kuyimali into ebaxabanisile noKhuzani naye ushilo ukuthi into eyabaxabanisa lapha yena nomacingwane uNgizwe umfoka Mchunu iyona imali iyaxabanisa ngaza kwethu ngifuna nje mina ukuzwa ukuthi wena uPaul uthini ngalolu daba lolu olithinta uKhuzani noNdive utate Ndive siyazi nganza kwethu album aphumile lapha ngifuna ungitshela ukuthi yipi oyizwayo ikushaya ngaphakathi uKhuzani gcokama elisha kosamagcokama ufalabo baningi kakhulu kodwa emuphi wena osajabulisile osamzwile impela ukuthi hayi mangabe uyilalela impela album lokhu ufake o-repeat njalo mina ngizontshela mase ngicommentele ukuthi yipi engishaya ngaphakathi kulama album asaphumile nganza kwethu ngicela nenze sure ukuthi na subscribe ningakhohlwa ukucomment nokulike nokushare ukuze ngaso sonke isikhathi kuhlizwe kumnandi nje kunjeyaya sengiphuma kanjena ke mina sihlangane nganza kwethu kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo nibe nosuku lomnandi uNkulunkulu anibusise thanda Yabare ulalele umuntu umemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula lika Jama lichithekile